Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Nasi esinye isibalo esifana nezibalo ekade sesisenzile. Sisuka kuma-decimals siya kwama-fractions. Ngiyathemba manje usuyajwayela ukwenza izibalo njena futhi sekubalula. Nasi isibalo ngikubhalele sino 0.36 sifuna ukuyisa kuphi kuma-fractions. Lo 36 wethu kuyefana nokuthi yabo u6 wethu ukwama-100 u6 wethu. Nanku 3 wethu. Ukuphi u3 wethu? Uma u6 ukwama-100 u3 ukuphi? Ukwama-10. So kuyefana nokuthi uno-36 wama-100s. Kuyefana nokuthi ubhale ngendlela nje 36 over 100 yindaba ku-100 ngoba zimbili inamba ezinga emva kwe-decimal okusho kona ukuthi o0 bethu babili emva kwa1. Inamba engena babili u4. Senza nje ngokusheshsha sesisenzile ibale njengalezi. U4 ngena ngaki ku-36. 4 ku-100 now 25. Singasho ukuthi iyona impendulo le ngoba phela awikho ingane inamba engena ku9 no25.